Awu. Eh, ngifuna ukuyishaya ikwele. Indaba mama sengipingana nami. Hawu, manje yini wakhuluma nge Hayi bo, bakhala manje kwathi kru. Ngeke. Manje ke shuthi nami suke sengithi woza woza woza. Ngeke uzulunge. Wena. Woza woza. Chabo. Ukhweshi. esikhathini. Phela yazi ukhweshi. Phela ngazi Khweshi. kanjalo. Phela Bazoshaya. vele yena makakwazi yena ukuthi le nto nakusezoyishaya mase kuyisikhala ngale Awugaxa nami ndlela. le nto bese ungishika la. Igaqani futhi manje. Lokhu kuyidosha Lokhu ukuthi nami. lokhu Eh, lokhu kuphi Lokho kuyigogozi. kuphi Njani? Njani? Ngathi ngingasiyona kulo kushintsha nini. Ubona induku yami? Ukushintsha nini kuphela. Mina ngifuna ukufaka lokhu bese ngiyanikalana ningishaya. Hayi. Lokhu lokhu kunobuhlali. Ya, futhi. Yini leya yenza leya nto leya. Nama ngiyazi ngeke. Wena ulokhu ushaya abantu yonke indawo nje yilo leli gogozi. Mina mfowethu leli gogozi. mina ngisho kuba nanoma yikuphi ngofela khona kwangale nqamla juqu la nakuyinhloko nesixhanti uyona ngisho kuthiwa impela uyayibona ukuthi uyomhlwenga mnganani. Letha La, la khona ngizokwazi uma sengihluleka yini ubhoko lolu. Ubhoko nalo mi. Wahlehla nedosha mina ngifake lutho. Ulikhombaphi nakwa nedosho? Liphi idosho? Bese sekhona xosha. Hayi bo.